Hallelujah, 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 hallelujah. Ngabonga uJesu, bonga inkosi ephilayo, bonga inkosi yethu. Ngiyabingelela bazalwane ekhaya kwaSibudazo, ngiyabingelela bantwana bakaNkulunkulu bonke abakhona kule nkundla, ngiyabingelela obaba bonke, omama bonke, ngiyabingelela egameni likaJesu. All the able ministers of the new covenant, ngiyanibingelela egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Umama uMngomezulu eNyukhaseli, umntwana kaNkulunkulu, isikhonzi kusivumelano esisha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu osenzelele lithuba ukuthi siphinde sihlangane nakulolu suku ukuzokhonzana nokuzoqinisana nje ngendaba yethu bazalwane, esijabulisayo, esinika ukuthula, esinika ukujabula njalo, ekhulula umphefumulo wethu. Hawu bazalwane, yazi yankulu indaba yethu esihlanganyelayo kule nkundla. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, nami ngiyacela nje bazalwane sikhuleke kafishane egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Baba egameni likaJesu, sibonga ukuthi unathi njalo, sibonga ukuthi uphila phakathi kwethu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi wena ungamandla ethu, wena ngokuphila kwethu, wena ngokunqoba kwethu. Ngaphandle kwakho asinakho ukuphila, kodwa sinokuphila ngenxa yokuthi sikuwe. Siyabonga egameni likaJesu, sikunika udumo uNkulunkulu wethu nakule nkonzo, in Jesus name, amen. Hallelujah. Cha, siyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyacela nje ukukhonza kafishane bazalwane, ngalokho nje ukujabula nami okukhona enhlizweni yami ngizoba nje mfishane kakhulu. Amen. Hallelujah. Hayi bazalwane, ngijabulisa nje indaba yethu kakhulu yokuba kuKristu Jesu. Amen. Hayi yona ndaba ejabulisa impilo yami le yokuba nje kuKristu Jesu, le yokulandwa, le kude lithizwi thina sasikude le. Awu sasizilwane nje zasendle, singenaNkulunkulu, singenathemba, kodwa uNkulunkulu wethu wasenza nathi sabaseduzane ngoKristu Jesu. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane ukuthi asibuthele nje kuye ngoKristu Jesu inkosi yethu. Hallelujah, hallelujah. Sibonga ukuthi nje nathi noma sasibizwa ngokuthi siyizinjana nje, abantu abangaphandle kwezethembiso, abantu ababengaphandle kombuso, kodwa nje ngoKristu Jesu inkosi yethu bazalwane, hayi ngemsebenzi, hayi ngokwenza kwethu, kodwa nje ngomusa kaNkulunkulu. Siyabonga ukuthi nathi usenzile ukuthi sibe ngabantwana bakaNkulunkulu, sibe izindlalifa, kanye noKristu sibe ngamadodana. Hawu bazalwane, yazi yankulu indaba yethu yokuba kuKristu, la kuthiwa khona akusekho umGrikhi, akusekho umJuda, akusekho isiqili, akusekho okhululekile, akusekho wesilisa, akusekho wesifazane. Awu bakithi, kodwa nje simunye kuKristu. Hallelujah. Ngiyabonga nami bazalwane ukuthi nginikhonza ngilapho, ngikuleyo ndawo ephakeme, izwe elingayazi, izwe elingayamukeli, izwe elingayiboni, kodwa uNkulunkulu thina usenzile bazalwane ngomusa wakho omkhulu kakhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, kuthiwa nguye owasenza ukuba sibeke manje ngama-able ministers of this New Testament, or of this new covenant bazalwane. Nguye osenzela amandla, nguye osikhwalifayile, nguye osenzile. Uma sifika la kuKristu iyaphela imizamo yethu, kuyaphela ukwenza kwethu,
kodwa yena bese eyasenza. Bazalwane, 2 Corinthians chapter 3 verse 6 usho njalo, uthi oyena futhi osenzela amandla okuba izikhonzi zesivumelwano esisha, singesiso esegama kodwa esikamoya, ngokuba igama liyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Sizikhonzi-ke bazalwane zikamoya, sizikhonzi ze-New Covenant, sizikhonzi zesivumelwano esisha egameni likaJesu. Asikaze-ke thina siqale nokho ukuba yikhonzi ezivumelwaneni esidala, njengoba sengilandile ngaphambili ukuthi sasingekho nasey'vumelwaneni zonke uNkulunkulu akake wazenza nabantwana bakhe, kodwa nje sesifikela kuso isivumelwano esisha ngeNkosi yethu Kristu Jesu. Amen, haleluya. Cha, inhliziyo yami nje igcwele ukumbonga bazalwane uNkulunkulu ukuthi awaze wasithanda emhleni yokuphila kwethu, waze wasambulela indaba ephakeme, indaba yokukholwa nendaba yobizo lwethu bazalwane, haleluya. Okukuthi-ke since uNkulunkulu esesibizile ngomusa wakhe omkhulu kakhulu, kuthiwa uma sifunda kwabaseKorinte besibili chapter 5 verse 20, uthi ngakho singamanxusa kaKristu, ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Uthi umzalwane siyancenga esikhundleni sikaKristu sithi buyisanani noNkulunkulu. Ukuthi-ke bazalwane uNkulunkulu esesibuthile wasibuthela kuye ngoKristu Jesu, wasifaka endodaneni yakhe, ukuthi uma ebona indodana yakho Kristu Jesu abuke thina. Uma ebuka indodana yothando lwakhe ubuka thina, nathi siphakathi sikuye uKristu bazalwane. Okusho ukuthi uma izwi lithi uNkulunkulu uyayithanda indodana yakhe, ngakho unikele konke kuyindodana yakhe. Bazalwane, uma samukela indodana kaNkulunkulu samukela konke kanye nayo. Amen. Uma sinoKristu sinakho konke. Amen. Angibeke kanjalo. Lithi izwi kuKristu Jesu kukhona ukuphelela konke kukaNkulunkulu. Uma umuntu amukela uKristu Jesu umukela ukuphelela, loyo muntu akashodi ngalutho bazalwane. So yithi-ke labo bazalwane, uNkulunkulu usithandile ngalolo thando olukhulu kakhulu, wase uzosenza-ke manje ukuba sibe ngamanxusa. Amen. Sibe ngama-representatives kaKristu emhlabeni. Lithi we are ambassadors of Christ, the anointed one, who carry the message of Christ to the world. Amen. Thina sibizelwe lokho bazalwane, ukuthi thina esesikhishiwe emandleni obumnyama, thina esesikhishiwe emhlabeni omdala noma emhlabeni wabantu abafile, salethwa emhlabeni kaNkulunkulu wabantu abaphilayo. Silethelwe lokho ukuthi nathi uma sesikuleyo ndawo asiphinde siphume siyonxusela uNkulunkulu ukuthi bonke abantu ababuyisane noNkulunkulu ngoJesu. So siphethe nje loyo mlayezo emhlabeni. We are preaching Christ bazalwane. We are preaching the gospel. We are preaching the good news. Singabamemezeli bendaba ezinhle, singabamemezeli bevangeli, ivangeli okuyilona lingamandla kaNkulunkulu okusindisa, okuyilona linamandla okudosa noma wokukhipha abantu emgodini wokufa abahleli kuwo, bephume beze ekuphileni, bephume beze ekukhanyeni, bephume beze embusweni. Bese uzwa uJesu ethi ngiqinisile ngithi kini, uJohn 5 verse 24, uthi ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Kuthiwa akasayi kwahlulelweni kodwa udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Haleluya. Iyona ndawo bazalwane
ephakeme esikuyo, esitholakala kuyo. Haleluya. Le ndawo inguKristu Jesu uqobo lwakhe. Elithi izwi likaNkulunkulu ku2 Corinthians chapter 5 verse 17, uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha, konke okudala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Amen. We are the new creations, bazalwane, siyisidalwa esisha. Haleluya. Mntwana kaNkulunkulu kade khonza kule insuku uthi akusikho ukuthi siya-upgradewa. Haleluya. Kodwa siyenziwa isidalwa esisha lapha kuKristu. Amen. Isidalwa, umuntu ongakaze abe khona emhlabeni, umuntu ongakaze abonwe. Haleluya. Umuntu onamalungelo onke wokuba yisidalwa, wokuba sembusweni. Lithi izwi likaNkulunkulu uma sizwa izwi lokuthi uKristu Jesu wafa, wambelwa, wavuka, sikukholwa lokho enhlizweni yethu, sikwamukela, sikuvuma ngomlomo wethu, kuthiwa siyasindiswa, kuthiwa siyavuka ekufeni, kuthiwa siyavuswa. Amen. Lithi izwi ku-Ephesians chapter 2 verse 6, wasivusa kanye noKristu, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu. Ila ukuphila kwethu, bazalwane, osekutholakala khona. Ila thina sonke esizidalwa ezintsha ngokukholwa egameni likaJesu sitholakala khona, sihlala khona. Ila ukuphila kwethu konke kufihliwe khona kuKristu Jesu embusweni kaNkulunkulu. Haleluya. Ngisho njalo, bazalwane, ukuthi nje yiyo le ndaba, bazalwane, esiqinisana ngayo, sixoxa, sibukisana yona, ukuthi asike sibuke le ndawo yethu, bazalwane, esihlala kuyo, esiphila kuyo. Abathi abantwana bakaNkulunkulu iyiland, iyiplace of living. Kuthiwa uma siphuma kuyo sifile noma siyafa, kodwa uma singena kuyo le ndawo siyaphila. Amen. Lithi izwi onayo indodana unakho ukuphila, kodwa ongenayo indodana kaNkulunkulu akanakho ukuphila. Amen. So ila esifike sagcinwa khona kuyindodana kaNkulunkulu. We are in Christ, bazalwane. We are the new creations. We are the new creatures. Haleluya. Sisidalwa esisha. Ileyo ndaba ke, bazalwane, impilo yami nami eyithokozelayo kanye nani, ukuthi awumuso ngaka, bazalwane, awuthando olungaka uNkulunkulu akasithande ngalo, ukuba thina kususwe lenkungu emehlweni ethu, kususe leveyili ekuthiwa yayibembozile abantwana bakaNkulunkulu, ukuba bengayiboni le ndaba yokuba kuKristu. Kodwa thina kithi siyambonga uNkulunkulu, bazalwane, ngoJesu. Siyabonga kakhulu, bazalwane, egameni likaJesu. Ngixoxa nje leyo ndaba, ngibuka, bazalwane, ukuthi ye iphakeme le ndaba yethu yokuba njengama-citizens of the kingdom of the heaven. Likukuthiwa lapha sinamalungelo wokuba khona, sinamalungelo wonke wokuba khona. Asikusebenzeli, kodwa sikunikiwe uNkulunkulu ngomusa. Wena wabona uzele umntwana, ukuthi uma umntwana wakho umzele, une-DNA yakho, unegazi lakho, unamalungelo wokuba ngumntwana wakho, hayi ngokwenza. Haleluya. Akukho umntwana wami okumele akwenze ukuze athole ilungelo lokuba umntanami, kodwa umntanami ngoba ngimzele. Amen. Sona lapha kuNkulunkulu, bazalwane, singabantwana, sizelwe uNkulunkulu ngezwi lakhe, sizelwe uNkulunkulu ngomoya wakhe, usizele uNkulunkulu wethu. Akukho kumele sikwenze ukuze sithole ilungelo lokuba ngabantwana bakhe, ukuze sithole ilungelo lokuba ngamadodana, ukuze sithole ilungelo lokuba izindlalifa.
kulombuso, kodwa usinike konke kanye nendodana yakho uKristu Jesu. Thina kwethu nje bazalwane kunye ukuthi uma umuntu ezwa izwi alikholwe, alemukele, athathe lelo gxathu lokulamukela, bese kuthiwe naye usekuKristu, naye usebalelwa kuwo lo mbuso, usengowalo mbuso, usehleli kanye noKristu embusweni. Haleluya, sisembusweni bazalwane. Lokho abantwana bakaNkulunkulu, abapostoli ababekulindele kwi-future, thina sikukho, siyabusa, sibusa kanye noKristu kithi kumanje bazalwane. Asisakhombi phambili, bona bakukhombile. Kuthiwa abanye baze balala, belalela kuzo izithembiso bengakakubambi, kodwa thina bazalwane sikukho okupheleleyo, sikuwo umbuso, siyabusa kanye nenkosi yethu Jesu Kristu. Awu bazalwane, yazi yamnandi indaba yethu, yazi yankulu indaba yethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabantwana bakaNkulunkulu akazivusele bona kule ndlu noma kulesi sikhathi ukuba basikhonze bazalwane, besivula amehlo, bekhanyisa amehlo enhliziyo yethu ukuba sizibone ukuthi singobani, siyini kulo mbuso bazalwane, besikhanyisela ngawo wonke ama-rights esinawo. Wena wabona eSouth Africa kune-Bill of Rights, kunamalungelo awo wonke ama-citizens of South Africa. Nathi kunjalo kulo mbuso bazalwane, sinamalungelo onke okuba kulo mbuso. Amen, haleluya. Amanye nje alamalungelo ilawa wokuthi we are fully redeemed bazalwane, sihlengiwe, sisindisiwe ngokuphelele. Akusekho thina esikulindele kwi-future, kodwa uKristu Jesu ufikile enyameni, wawenza wonke umsebenzi wokuzosihlenga, wokuzosithenga ngegazi lakhe. Lithi izwi wafa, wambelwa, wavuka njengokusho kwemibhalo. So uKristu Jesu ukwenzile konke okusihlenga. Amen, haleluya. Sihlengiwe thina bazalwane ngokuphelele, sesingabantwana bakaNkulunkulu, sesingamadodana kaNkulunkulu kanye noKristu, sesiyizindlalifa futhi kanye naye uKristu Jesu. Haleluya, sembesiwe ngokulunga, singukulunga kukaNkulunkulu bazalwane. Kuthiwa yena ongasazange isono, kodwa uNkulunkulu wamenza isono ukuze thina sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Lokhu kulunga kuyisipho nje sikaNkulunkulu, asikusebenzeli, asikholi, kodwa sikunikiwe nguNkulunkulu ngomusa wakhe kanye noKristu Jesu. Amen, sithethelelwa izono forever. Hallelujah, we are fully justified, we are free bazalwane. Isono nokwesaba thina akusenawo amandla okubusa ekuphileni kwethu. Kuthiwa okhululiwe indodana ungokhulilekileyo impela bazalwane. Let us walk in that intimacy with the Father, the Son and the Spirit. Lithi izwi thina we are one with Christ, we are one with God, we are one with the Spirit of the Lord. Simunye bazalwane, sihlanganiselwe kuye uKristu Jesu ngenxa yokukholwa. Simunye, kuthiwa inkazimulo yakhe iyinkazimulo yethu, ukunqoba kwakhe kungukunqoba kwethu. Kuthiwa konke akayikho uKristu Jesu, nathi siyikho. Konke akanakho, nathi sinakho. Awu bazalwane, indaba yethu inkulu ukuthi konke abantwana bakaNkulunkulu ababekulindile, ababekubhekile, thina siyikho, thina sikukho, thina sikunikiwe ngomusa. Haleluya, haleluya. Kuthiwa thina sesithethelelwe fully, thina sivusiwe, thina asisaye ekufeni.
haleluya, kodwa siphumile ekufeni sangena ekuphileni, kuthiwa sivusiwe kanye noKristu Jesu, sivusiwe kanye naye, sahlaliswa kanye naye, sibusa kanye naye. Thina siyinto nje engahlukaniseki noKristu Jesu. Haleluya. Indaba yethu bazalwane isho njalo ukuthi uma nje sifika lapha kuKristu Jesu, sifika sibe yilesi sidalwa esisha, lento engaziwa ukuthi ihlobo lini, okuthiwa ayisesiye ngisho wesilisa, ayisesiye owesifazane, ayiseyuye umJuda, ayiseyuye umGriki, kodwa sisidalwa esisha, sisidalwa esisha sikaNkulunkulu. We are the new creation. We are the new heaven and new earth. We are the holy city. We are the new Jerusalem. We are the tabernacle of God. We are the God's dwelling place. We are the people of God. We are the people of the land. Bazalwane sikwisithe sikulomuzi kaNkulunkulu. Awu bazalwane ekuthiwa umntwana kaNkulunkulu uma ewubona uthi izinhlangothi zawo, ubude, ububanzi nokuphakama kwawo, uthi kuyalingana. Haleluya. Uthi lo muzi awudingi ilanga nenyanga ukuba kukhanye kuwo. Mawufunda kuRevelation chapter 21 uthi uverse 23, umuzi awudingi ilanga nenyanga ukuba kukhanye kuwo, ngokuba inkazimulo kaNkulunkulu iyawukhanyisa, nesibani sawo iwundlu. Kuthiwa lo muzi amasango awo awasoze avalwe emini, ngokuba ubusuku abuyakuba khona. Haleluya. Kuthi ukukhanya kwakhona iwundlu bazalwane. Lo muzi thina bazalwane esiyiwo, lo muzi ophakeme, lo muzi ekuthiwa wakhe entabeni ngesitheke, lo muzi bazalwane esiyiwo. Haleluya. Okubiza ukuthi kubi loyo naloyo mzalwane ayibambe lezi ndaba, ayibambe ngokukholwa, ahambe ngokuthokoza, ehamba ezazi ukuthi akekho ongasiphuca lo mbuso, akekho ongasikhipha lithizwi, akekho ongasihlwitha esandleni sikaNkulunkulu. Bazalwane indawo esihleli kuyo indawo ephakeme ngendlela eyisimanga, elithi-ke izwi bazalwane sibiziwe ke ukuba sibe ngamanxusa kaKristu, ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Haleluya. Ukuba siyomemezela emhlabeni lezi ndaba ezinhle, siyotshela abantu ngoJesu inkosi yethu, sincenga wonke umuntu esikhundleni sikaKristu, sithi bonke abantu ababuyisane noNkulunkulu, ukuthi bonke abantu abeze kuphumuleni kwaphakade, ukuthi bonke abantu abeze kulomuzi bengene ngamasango ekuthiwa ahleze evuliwe imini ubusuku abukho, kodwa lamasango avuliwe ukuba bonke abantu abezwayo izwi likaNkulunkulu balikholwe bengene emzini ngamasango, bangene ekuphumuleni kwaphakade, bangene bazalwane ekuphumuleni okwathenjiswa abantwana bakaNkulunkulu ukuthi bazongena kukho. Thina sikukho bazalwane. Kuthiwa emva kweyinhlupheko bona bazokungena, kodwa thina bazalwane sibonga uNkulunkulu ukuthi ngomusa wakhe wasikhethela nje ukuthi singangeni kuleso sizukulwane esasizongena ey'nhluphekweni, esasizongena kuma-persecution. Haleluya. Okuthiwa bona kwakumele bakhuthazele kuze kube sekupheleni, ukuze bamukele insindiso ephelele. Kodwa nje thina ngoJesu bazalwane sifika kulesi sikhathi where insindiso kaNkulunkulu isiphelele, where ijudgment noma usuku olwesabekayo olwalindwa abantwana kaNkulunkulu kulokhu kuthiwa ngalolo suku, kulokhu kuthiwa luyeza lolo suku, kuthiwa seluseduze, selu at hand, selusuni. Kodwa thina bazalwane asikho lapho, asibalelwe lapho.
yibo ababelikhomba, thina silikhomba emuva ukuthi awulwadlula lolo suku. Haleluya, lwadlula lolo suku lolaka, lolo suku olwalisabeka abathi abaprofethi lwaluvutha njengeziko. Thina asisabalelwa kulezo insuku. Haleluya, thina sikuma-everlasting bazalwane, sikwi-eternity, sikwingunaphakade kwesibusa kanye nenkosi yethu, sibusa ingunaphakade. Haleluya, haleluya. Hawu bazalwane, ilapho bazalwane esikhona kunokuthula. Lithi izwi kaNkulunkulu lombuso awubonwa ngamehlo, akekho ngathi nanka noma nanku, kodwa lithi uphakathi kwenu. Lithi lo mbuso ungukuthokoza, lo mbuso ungukulunga, lo mbuso ungukuthula. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi the more sifunda, the more sithola knowledge, is the more siba ne-understanding, is the more siba ne-revelation about Christ, is the more sifika ekuphumulweni. Uthi umzalwane, the more we know bazalwane, is the more the peace and grace of the Lord be multiplied in us. Siyayizwela bazalwane, the more ama-able ministers of the word esikhonza, eselula, siyakuzwa lokuthula, siyakuzwa lokujabula, siyawuzwa lo musa. Uthi multiply, uthi multiply usuku nosuku. Le joy bazalwane esizwayo ekuphileni kwethu iya ngokuya iyakhula, iya ngokuya iyakhula. The more silalela lezi ndaba ezimnandi, the more sizizwa sizamukela ngokukholwa, is the more ukuthokoza kwethu kuya ngokuya kukhula, kuya ngokuya kukhula. Intokozo esizwayo bazalwane asikwazi ukuyiphimisela, intokozo nokuthula esikuzwayo. Awu bazalwane, siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa uNkulunkulu ukuthi awu emhleni yokuphila kwethu waze wasenzela okuhle, waze wasembulela indaba enkulu bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inhliziyo yami isho njalo nje bantwana benkosi kafishane ukuvuselelana ukuthi bazalwane singamanxusa. Hayi bazalwane, ngigcwele leyo ndaba yokuthi singamanxusa kaKristu. Zonke lezi ndaba esikhonza ngazo asikhonzelwa ukuthi sizigcine nje kithi sithokoze intokozo yethu kube iphelelisiwe, kodwa intokozo yethu ipheleliswa ngokubona abantwana benkosi begobhoza, begobhozela kuye uKristu. Elithi izwi likaNkulunkulu u-Isaya uma eyibona le ndaba uthi ngeyikhathi ezizayo izizwe zonke ziyogobhoza, zigobhozele kule ntaba kaJehova ephakanyisiwe phezu kwamagquma, phezu kweyiqongo. Amen. Haleluya. Sijabuliswa ukubona abantwana benkosi begobhoza, begobhozela kule revelation, begobhozela kulokhu kuqonda nakulokhu kwazi. Sonke sifinyelela kulokhu kujabula, sifinyelela kulokhu kuthokoza, sifinyelela kule nkululeko esithola kuKristu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. Impela bazalwane, we are the new creatures. Impela we are the new creations. Sizidalwa ezintsha. uNkulunkulu uyathokoza ngathi, uNkulunkulu uthokoza ngathi njengalokho ethokoza ngendodana yakhe. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asistruggleishi lapha, asizami, kodwa sikukho okupheleleyo, sigcwalisiwe kuye uKristu Jesu. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu lithi we are complete in him, sigcwalisiwe kuye oyinhloko yakho konke. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane, inhliziyo yami isho njalo kafishane egameni likaJesu. Amen.